wadla insila yephethu. Awu mngani wami usho ukuthini? Uthi hayi wena isifuba sakho sigcwele oplastiki abase Shoprite Cambridge. Hayi ngitshela uthi hayi uyancokola uphululo wami. Ayiqhubeka phela. Uma ngifika ekhaya ngijikela odadewethu bathi awu hayi wena ngempela udlile wena. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafuvuke nje kethe ngabani isamba nesamba ngosanga lo maqedo lo bafoza nokwathi isikhundla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovo oyiphayo umadakeni oyishasa nketshela ngiyabingelela le inethezeka TV sithi uphila kanjani. Phambilini mbukeli sike sakhuluma nenye insizwa ukuthiwa uBhekumuzi okuyiyona eyake yasithatha yasikhombisa indlela size siqala ukufika la abalaphi bendabuko okuyisikole isikhungo esifundisa abalaphi bendabuka sezwa ngoBhekumuzi. uBhekumuzi wayichaza isitori sakhe sedliso ukuthi wayidlisiwe wabanjwa kodwa la alapheka khona kwaba ikhona la ekhaya wathi melapheka wathola usizo emva kalokho naye wasembamba umuntu wesifazane kodwa ke ngizoqala kuyena uBhekumuzi okuyena eseke sakhuluma naye phambilini. Bhekumuzi angivele ngikubingelele ngwamukele kwinethezeka TV. Awu ngiyabingelela kakhulu. Uyazi nje ngiyajabula nokuhlangana nanokwesibili. Yazi nje ukuba nani kuyangibusisa kakhulu ngendlela esimanga ngeze ukuthi emveni uba sengikhulumile kukhona into exebukayo. Kodwa ke nje ngiyabonga ngoba nakho ngibona no professor uDlamini siyabonga kakhulu kwinethezeka. Nokho ke ngibonge nakubabukeli inkosi amabalandela udaba engathi bangaqhubeka nebalandele ngoba kona udaba phela liyadonsa lolu daba. Kuningi kakhulu mani kodwa mangibona nina hayi ngiyabona ukuthi usizi lami lizophela. Ma ake singene la ekuthenini ukuthi wathi usubanjiwe waphunyuka ekuphunyukeni kwakho kwenzakalani nalo udaba abantu abasuke belidinga kakhulu ukuthi kwenzakalani ekuphunyukeni kwakho ngoba sayibamba indaba yokulapheka kwakho kodwa egcineni ukuphunyuka wena wenze njani ekutheni ukuthi ubuyelwe isithunzi sokuba indoda. Mfowethu angifuni uqamba amanga emveni nje kokubanjwa bangangisho ukuthi nokho ngaphandle kwale ndoda elapha mkwethu ekuyiyona umphathi wabelaphi bendabuko ngabe impela ngisizakalanga ngoba emveni nje kokuba ngisizakale kwangiphoqa ukuthi ake ngiye kuyona njengomuntu engazi ukuthi usolwazi futhi ungqondo ngiyichazela ukuthi nakho la engifa la kubhakuza ngaphakathi enhlizweni. Ngapholisa amaseko yatha lonto leyo 15 minutes idliso mina ngolibeka phansi ngo15 minutes ngathi mina udlala ngami ke kuthiwa idliso mawulikhipha uyafa. Futhi nami usho ukuthi ngabe sekuyisikhathi ukuthi kuphumele insile kuthiwa ephento wathi hawu ngisho kuthiwa kulandwe amaphenti yayizwa lonto. Hayi ngasekulungile ngidele nje nama into engizoyenza wayesethi ke kodwa emveni kokuba nginike kuzokuphoqa ukuthi ke mengabe liphuma leli dliso uma uthi ngisamthanda lo muntu angihambe ngiyofuna bentwana nje ngizoyihlanganisa ne-stop nonsense ngithi mina ke yini stop nonsense wathi abona mfana wami kaphinda dabule ngeke alale nenye indoda futhi ngeke aphinda acabanga ukwenza into embi uzozwa wena. Ngambuza isizwe ukuthi kodwa ngempela ngabe iqiniso phela ngiyamthanda lo muntu akwazi ukuhlukana nalo muntu ngiyamthanda. Kwathi sengiphalazile ngabuya kanti mina enganothail lizophela nje nakho lisabhakuza uthando lisho phezulu uthanda izolona wathi hayi thula ubukele ngeke uphinde ushushwe abantu bekutshela ukuthi udlisiwe. Uyabona nangempela ngabona umehluko ke lapha ngoba nabangani kwaqala nje saphila impilo angithi ngangisengibaqhwaya abangani ngenxa ukuthi bavele bathi ngadla insila ephedi uyedwa ozoqhamuka ethi hawu lo wadlo Shoprite uplastic wase Shoprite uplastic wakaspa ngangisengibizwa ngamagama ngabona angibacebe ngibacebe ngimama laqhashi idlizo ngaqala umama ngangamkhumbula mangiye eGoli
Yebo. uyabona manje ngaqala ngangimfonela kaningi mangimfonela ngiphinda phindi manje ungakuphi uyabona kwaphela ngalelo langa lelo kwaphela nya ngabuya ke ekutheni manje ngoba nakho esembonisile uprofessor ukuthi cha mshaye ngo stop nonsense Yebo. ukuze uDom uhamba ukhululeke engabe ukuthi ulawulwa idliso akube ukuthi ulawulwa uthando lemvelo hayi idliso waphindwa ngitshela futhi kodwa umbhaxe naye umfake lento ukuze naye ngempela ezozwa Yebo. manje into ehlekisayo ke lapho ukuthi manje lo stop nonsense ufaka kanjani hayi washo into ehlukile wadlale awumdlisi uyawuphuza bese uyahamba emva kwa 2 hours nje uyamupha Yebo. kulokuthi ulento isingenile phinda tabula akangihluphi indlela ayiceba ngayo Uyiceba yena manje. hey athi icishe kalingeke hayi vele ngibona ukuthi iyasebenza lento Yebo. hey hamba kahle lento iyasebenza lento angifuni uqamba manga izwa ngami wena stop nonsense iyasebenza lento Okay, kulungile Bhekumuzi sibonga isikhatsi sakho nokuthi uhloniphe ekutheni ukuthi namhlanje sikuthole sikuzame ikhawu eziningi sithi soba nawe khona la kwiNethezeka TV sixoxe naye uProfessor uDlamini mayelana naso iStop Nonsense sike saxoxa okunye naye kodwa ke bekufuzile ukuthi sigcine sixoxile nawe uyixoxe lo daba lakho kodwa ke into esizoyenza njengamanje sazobuya kuwena songena kuProfessor uDlamini njengamanje ekutheni ukuthi esitshele kabanzi ngaso iStop Nonsense. Professor njengamanje sokubingelela Professor asingimukele la kwiNethezeka TV. Oh ngibengele Professor asikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. awu yazi ke abalandeli beNethezeka TV abakazi bangibone ngimile nje ukuthi ngingakanani ngongumkhovu ngingaka nje ake ngisukume nje bangibone Sikubona kahle sikubona kanti ngiyahlanganisa futhi nokotini Yeah. angibonke siyabonga Professor. sengibabingelele abalandeli beNethezeka TV akubona abalandeli beNethezeka TV phela abalandeli ama-client ethu esiwathole ngane yabona ngathi abalandeli beNethezeka TV ngabe ngiqamba amanga sibe ama-customer ethu ama-client ethu kube laphi bendabuko ku-Professor uDlamini angisho kanjalo niyaphila kodwa hayiphilani namhlanje siphathana impande Singena la ade sikhuluma nensizwa okuyiyona eyokuqala eyasitshela ngabelaphi bendabuka uBhekumuzi okuyiyena ukhuluma ngeStop Nonsense ekutheni ukuthi impande akha ngayo umuzi iStop Nonsense akusitshele kabanzi yini iStop Nonsense sisebenza kanjani mina kufanele ukuthi manje abazukulu isizukulwane sami mezizokhuluma nami kufanele ngabe siphatha impepho angimsoli phela umvelinqangi noNkulunkulu ukuthi manje ngineminyaka emingaka angiseyena umkhulu sengukhokho angazi ukuthi ngizothini ke kubantu abasha ngaphandle kokuthi ngithi bantu abasha sizukulwane nephiwe umuntu ofana nami ukuthi usekhona uyaphila angimqalekisi umvelinqangi namathongo ami ukuthi usangigcinile yabo manje 65 years ngisafuna umuntu 65 years should ba 130 ngisawubhekile ngoba ngiphilisani isizwe ngiseva imishado yabantu kufathi ngabe isihlukene la ke asikhulumi ngomuntu othi nasi certificate sami somshado ngicela ninginikeze stop nonsense stop divorce hayi yabona lapho muka uthola leli khambi stop nonsense stop divorce ngiyakutshela hayi hey kubuye izikhiye
ukhona umnati ethi nje okay imfihlo leyo ke ngengimosha ukuthi bani ethi ngiyaqala nga ukuphiwa imali engaka indoda yami ngisemshadweni ukuthi bokwenzakalani ke namangazi uthi u-3,000 rand athi p njengekati eliphandisayo alidayiswa hayi stop nonsense abasivume ngesivunywe yimina abawalethe nje ama-comments yonke ba-testimony kanjalo siyakugcina lokho imfihlo yethu neclient lethu kuyimfihlo yethu thina asisho ukuthi ubani usenze ukuthi nokuthi ngaphandle uma uzisholo wena ama-testimonials ibizwa njalo phela mina sengimdala ama-testimonials lokho siyakugcina-ke njengoba sihlezi sikugcina-ke futhi lokhu-ke kwe-Wonder Tree abantu bephalaza uyikhiphe lento wayifakiwe kwa-stop nonsense mesifika kanti khona into oyifakiwe kumele uqale uyikhiphe i-Wonder Tree-ke eyenza leyo nto leyo kanti i-detox izoflasha yonke lento le i-detox izoyiflasha yonke into khona egazini lakho stop nonsense stop divorce thina mina njengoba ngithi sengukhokho nje ngilobolela iy'ngane zami ngilobolela abazukulu sikhipha abakhongi ukhona nje omunye umkhongi usahleli nje uthule la eceleni uyayazi lento umkhongi ongikhongele nje wase ngimdala ngingaka nje yabo ngabona uzokhongela umuntu phinde futhi lo muntu ungamphathi kahle umchithele yabona ukuchitha umkhonyana usuyile wawuziveza kodwa still usachitha ubobathumelane abakhongi ukuthi abokukhongela nto wena inyawo zakho indoda akushiya ukuthi nenyawo makoti unenyawo eziphambene indoda angazi ukuthi kuthiwa ke injani misachitha mhlambi ihawu libheke eceleni kwenze njani iyandisa indoda yandisa ikhaya usho ukuthi kahle indoda kurathi uma ngabe iqalaza ngoba yandisa umuzi kayise mkhulu okusho ukuthi nayo ayibanjwe la kwi-stop nonsense stop divorce angeke phela uyabona nje wathi nasikhonza nje sikhonza kwezinye inkonzo kuthiwa akwakhiwe khona imizi ngeke kulunge kahle ngeke kulunge imizi kumele yakhiwe indoda ayingafani nehope nje konje yibli nyamazana ukuthi memokufuphathini wayo nayi ivele ngasaphinde ikwazi ukubona ezinye kodwa ngeke ngisho-ke ngoba sisenkundleni zokuxhumana indoda nje kumele iwakho umuzi wobaba mkhulu bayo i-stop nonsense sakhelwe kahle owesilisa nowesifazane kodwa-ke la-ke sithi ofike kuqala mafika kuqala-ke la-ke mafika kuqala uyahleka enye indodana yami la indodana SS indodana yami wemandla Nkosi uhlekana nangakhipha inkomo namhlanje nansi lapha ngiyayibuka nje yabo noma ke singayabheki ke kuyona ke uyilobolele indodana ithi ngiyamthanda baba ukhipha inkomo uyise nendodakazi uyibambe ithi ngiyamthanda uyidrayise sibayeni uzuyikhiphele ngale kwesango ethi ngiyamthanda ba kubhlungu kabi ukuthi uyezwa
siyabuya indodakazi uthi baba ayi angihleli kahle emendweni emzini. Yabona le ino return le. Ngakhipha ngidrasa esibayeni ngakhiphela ngale komuzi ugqwathe ublanket. Hambile. Monga xumana imingcwabo hayi kabi ke. Kuyalinganisa. Noma sesikhiphile thina uyindodakazi. Uma kushoniwe bukamkhonyana wakho, kushoniwe futhi kini lapho uzalwa khona. You must better prefer ukuthi awuzi kini ngoba usiwakhishwa uzoyemgcwabeni walapha ya. Uma uqonda nemicimbi hayi imingcwabo uya lapho thina sesakukhipha awubuye akho return. Bese sibuya ingane kumele phela ithinta umkhongi wayo. Qala mkhongi ngicela ungiphelezele ungise ekhaya ngoba ngiyabotha sokushubile lapha emzini kushutshiswa yini nginabana kwethu indoda yangishithela. Okay ke asiyeke indodakazi ndodana kwenzakaleni manje umakoti uthi uyahamba ndodana akwenziwa kanjena. Stop nonsense, stop divorce. Ngoba vele musunga usuya emthethweni Yebo. izokudla lento angikwazi kumthetho ngalondlela mhlambe ngizobhimba. Kodwa ingane zala nomakoti. Wena mhlambe uthola u75% umakoti umyeni athatha u25%. Kuthiwa hamba wena uzosala umakoti la. Uzobika bani lapho? Uzotsho kabani sehambile ke indodana yami ngokomthetho kwasala umakoti kulomuzi. Uzotsho kabani? Mina ngubabezala noma ngobaba walomfana walomuzi kuzothwe kabani lapha sihambile indodana yami. Umakoti Bona mina kusela umakoti ngizothi ngiyakabani Stop nonsense. Stop divorce. Thatha lento ayinamngozi. Ngiyaphileka. Thathe stop nonsense, stop divorce. Okay, Professor la ngifuna ukubuya khona isekuthenini ukuthi uthintile la ekuthenini ukuthi abesifazane bayayithatha abesilisa bayayithatha. Ngifuna ukuthi siyela ekuthenini ukuthi ibaleke ngani uma ubone na ukuthi umuzi uyakheka la ngoba egcinene kungabi umuntu odlalayo mhlawumbe osagijima odlala ngeingane zabantu uthola ukuthi uyodlala lapho eshiye kanjalo egcineni lo muntu uyakhona ukuphinde lapheke egcineni ukuthi engabheki lo muntu odlalayo. Oh yabona nje mina nje wangithi sengukhokho nje nginezingane zabafana nezingane zabantombazane sebezamile thatha sebezamile ukuthathwa. Get stop nonsense, stop divorce. Once ngakhipha ngakubeka inxeyiwa indodana akushiwo ukuthi iyakhishwa ekhaya kuthiwa iyokwandisa ikhaya. Yebo. Uma sokufika lapho ukuthi ke indodana ayisazwene nonkosikazi. Yebo. Uzosala liyamoza. Ayikho lento yokuthi ke makhele eceleni esikhathini sanamhlanje yabo njalo sengengasho ngachaza ngizothi kabani lapha kamakoti mengifika indodana umthetho usokhulumile naye umthetho uphuma shiya ingane yabo. Ngifuna ukuthi mina stop nonsense, stop divorce. Thatha lento ayinabungozi phela nje yabo. Umuzi uyakhiwa efika umakoti singakamazeli nenyawo zakhe ukuthi sibheke eceleni noma sibheke ngalaphi kodwa amakhehla ayahlangana. No ndodana yabona ke mengabe usuganiwe ke ndodana nangimakoti usazosivovela utshwala ke kusasa siphuza utshwala asikele ikhekhe
kodwa stop nonsense, stop divorce, yebo. finish. Ayinamgozi, thatha lento. Okay, sike sakhuluma la noBhekumuzi ngisazobuyela kuyena njengamanje sigoqe nodaba nokuthi ecithelele nakubantu ekutheni ukuthi lento imsizile and kumanje umuzi ufudumele. Ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi uke wakhuluma phambilini ekutheni ukuthi kukhona othe wa testimony la kuwena wathi hayi impela ingenele imali 3000 uyaqala nje nqa uphiwa isoka imali lento ifika uba nomkhwenyana. Okay, umkhwenyana asifuna ukusho exactly imali ayiphiwa ngoba uzosuka aphikaphe mhlambe mezwa xoxa yabone. Okay, ngifuna ukuyalana ke ekutheni ukuthi esimene sikanjalo lento ifike isebenze kanjani, isebenza ngemizwa noma isebenza yakha imizwa noma isebenza ekutheni ukuthi yakho umuzi lo muntu mase ngasaqalaza eceleni wenza yonke into eyenzela yona iyini yona kahle kahle ngoba phela uthi kuyaphileka ayinamgozi. Ayinamgozi, thathe lento. Uyazi uma imoto yakhe umkhwenyana sithi umkhwenyana sisingaloko sithi umakoti yabo, imoto sihlala yabona kwabanye abantu uyazibuyisa izinto umkhwenyana azibuyisele ekhaya. Umakoti mesehamba lemhlangano yamathenda awusaqondi naye hayi esemhlanganweni wamathenda yabo uqonda thwi ayinamgozi. Ithathe lento lena ayibulala umuntu, akekho umuntu ozothi muhlangana naye ayikapi azokubuza uthi hawo ingcabo ezani. Ngicela baqwashisa ababukeli abalandeli kwanizoxatshaniswa ingcabo uzothini kodwa impendulo enginayo hayi besicaba ekhaya kade kufika inyanga izobethela yebo ngoba lezi ingcabo ezungezinkaba ezokubethela nomezana ngiyabaxwayisa ukuthi ababe nempendulo ukusupporta ukuthi ingcabo nazo zilungile ngaphandle kwe stop nonsense lo oyiphuzayo kodwa iba nayo impendulo ukuthi ingcabo zani manje lesi iba nayo impendulo yabo. Hamyeni wami usunengcabo enkabeni yini ucabeleni iba nayo impendulo hayi ekhaya besicaba yabo bokufika inyanga. It's just that ukuthi ngibanikeza into ongenzeka ngelilanga baxake ababe nayo ke impendulo. Kusho ukuthi imbuzi leyo banika yona makuya ngokuthi ulimi lasesikoleni ubanika imbuzi ngoba ngelilanga izokuxaka leyo nto iba nempendulo yayo kanti lento engene ngegazi i-stop nonsense, i-stop divorce ayinabungozi ingene ngegazi lakho yabona akakwazi ukocambalala nomunye umuntu akakwazi uyamlawula lento. Hayibo ngiyakutshela stop nonsense, stop divorce ngiyakutshela uyabona laphana uyazi make ngizokhuluma nje ngoba phela nawe uyawazi amakhambi. Yebo yabona imbulu make wasebenzisa amafutha embula avele sibambe la uyazi uyakutshela umuntu wakho melele nomunye umuntu and imbulu and yakulawula ekutshela ukuthi hayi asibambe lapha ngikuthwasisa angibathwasisi abalandeli beNethaza ka TV kodwa siyayenza lento stop nonsense, stop divorce i-order. Okay, ngizobuya kwena Professor uDlamini ngizobuya kwena ngemniningwane ukuthi itholakala kanjani okwamanje ngisaya ngala kuBhekumuzi. Bhekumuzi umuzi wakhekile manje ufudumele akusitshele njengamanje ukuthi kwenzekalani ekhaya. Mfowethu ngabe ngiqamba manga manje umuzi nje ufudumele ngendlela esimanga ubona nje enkuluma
senza amalungiselelo manje ukuthi sihambe siyimpahla kwabo. Yize ke njengoba seshilo uprofessor ukuthi ke lapha kusizakala umuntu osuke sazi ukuthi ufunani, hayi umuntu ozodlala ngezingane zabantu. Mina inhloso yami lo muntu vele uthi siqhubekele phambili akhule umuntu esifazana ufana nengane. So udinga ukuthi umphathe nje kahle uze akhule ulunga iphutha ngendlela efanele, hayi ulungisa iphutha ngendlela embi. Cha sihleli kahle ngikhuluma nje uyithwele yabona. Ngiyacabanga ukuthi athi mayifika lento ayisihlambulula into eziningi. Cha ngimthanda ngiyabhubha nje futhi akakusela wona idlisi ngoba ngiqamba amanga impela nje, kodwa nje iqiniso ukuthi yonke into ihamba kahle ngiyakwabo. Emveni kwalokho siqhubeke futhi nokuhlala kahle. Mhlawumbe ngonibiza nje ukuthi ngizosithathela umcimbi lapha ekhaya khona noyibonela ngamehlo ukuthi hayi impilo iyaqhubeka. Hawu ungibiza ngobaby kuze koshona ilanga ngiza ngibuza ukuthi awungawubaby manje. Hawu hayi iyasebenza lento, uthatha lento ayinabungozi phela. Hayi ungathini kodwa mase ugoqa nje kubantu kakhulukazi besilisa, abantu besilisa bayafisa ukuvusa imizi yobaba kodwa egcineni uthola ukuthi babamba beyeka. Nakubantu besifazane ke ukubaqwashisa ekutheni ukuthi nayo lento ingakwazi ukuthi ilawule umuntu wesilisa ekutheni ukuthi azi ukuthi ufunani. Okubaluleke kakhulu kumbukelo sekhaya ukuthi buka isimo senhlalo oyihleli ukuthi uhleli kanjani. Kubalulekile ukuthi umuntu wakho umthande. Intembi ukuthi ubusumsebenzisela izinto ezinikwa abantu emgaqweni. Ekuthiwa thatha lento uhamba umfake umdlise ongazi ukuthi izomenzani mhlawumbe lo muntu kanti idlozi lakhe alihambisana naleyo nto. Kanti kube mhlawumbe usebenzise wona stop nonsense ngoba into ephuzwa uwe nje. Udile naye ngesingawe ngokulala nje naye yabona akukhonto ayitholayo, akho sifa sitholayo, akho mdlavuza, akho cancer. Kwesinye isikhathi lezi zinto abayisebenzisayo zidala cancer, zidala yonke lento umuntu esiwazi wesilisa agcine nomdlavuza. Ngingasho nje ukuthi emadodeni kubalekile moya indoda usukume kodwa hayi ukuthi usukume noma ubani. Yabo nje ma sikhuluma ngoprofessor noma sithi usolwazi ungqondo umphathi wesikole sabela bendabuko. Into oqala lapha engayinotice ukuthi bafundiswe kakhulu ngenhlanzeko ukuthi yonke into yakhona ihloliwe. Awukumuthi lapha ongahloliwe ukuthi ungenzeka kunama side effects athile uma uphuza lento izolimaza wena noma izokhuphula iBP noma izokwenza isifo senhliziyo. Cha yonke into ihloliwe. Ubuwena nje njoba sazi ukuthi nganginovalo lokuthi ngizokhipha idliso ngoba singaza ama level nanokuthi ke into engayithola neyangithusa ukuthi bayacheck iBP before bakunika izinto zabo, bakucheck ushukela wakho before bakunika amakhambi esintu ngoba bafundile kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu okusho ukuthi imizi ayakhiwe uzosibiza futhi. Kanti okunye okubalekile engakuthola ukuthi kumnandi kakhulu ukuthi uyakwazi futhi ukuthatha imithi yabo ngemedical aid. Yabona okusho ukuthi ke labo bantu babona ukuthi hayi bahambe kakhulu. Ilokho nje kakhulu kwethu engikuhloniphayo. Ngisho ukuthi ke nalo lapha ekhaya sukumela umuzi wakho ungazi ulimala umuzi wakho uzwe ngabantu kuthiwa wena udlisiwe ekugcineni ugcina uxabane nomfazi wakho ngenxa ukuthi uzwe ngabanye abantu ngoba abantu babhayizisana kwesinye isikhathi ugcina umuzi uwile kanti kudinga ukuthi wena usukumele. Bakhona belapha bendabuko iqiniso lithi nje bona bayaphilisa noma abumthole kuphi kodwa iqiniso ukuthi bona bayaphilisa. Njengamanje sikhuluma ngento enkulu istop nonsense. Ngiyabonga baba. Bonga thina Prophet Dlamini. Sesigoqa nje abantu istop nonsense bayakwazi ukusilanda usebenzelaphi kanjani. Ngifuna sigoqe yonke lenkulumo kahle ukuthi naso siyakwazi ukuposeka njengoba siyikhambi nje. Ke ngibonge lapho ke Dr. Lushembe. Nawu Dr. Abakwazi abanye. Abazi abantu kodwa sebeyazi yebo. Uke wamukela isitifiketi sakho la kule institute yabelaphi bendabuko sikuhlonipha njengamadokotela wesintu. Asibonge kakhulu. La ekutheni
uyaposelwa kodwa ukuposelwa kwehlukene uyazithola ukuthi uyifuna wena ikhambi seliphekiwe noma ikhambi nje ulokhoze akayithathi into ubani lezitolo lezi kodwa ke iliquid ya njalo no pep akayithathi into eliquid kodwa ku postnet ne korea uyayithatha iliquid so ziphekela wena ke muyifuna ke ngo pep siphathisa ngisho amadex enye into engifisa ukucicela kuyona uma usinika inamba yakho bengakuthola beKorea beniwabona nje amabhokisi ephuma manje uma bengakutholi iyabuya impahla ibuyele back kuthina kanti wena bakufonelile abangakuthola siyacela mwenze iorder usineze inamba ezu2 usebenzisa iKorea Guy sebenzisa uPostnet ya kanjalo nje. Okay, imininingwane bakuthola kanjani? Office likuphi nendawo? Asiqale ngeoffice. Sizakhona Pine and Broad Street. Imigwaqo emidala leyo ngamagama. Kodwa abantu abafuna ukwayeka lamagama amadala Pine and Broad Street. Nansi iGem School uniform. Muka Gem School uniform ibhilidi esikulona lincikene no Gem School uniform kodwa ke einkundleni zokuxhumana wathi nje abelaphi bendabuko izongena noma ikuphi ama small letter lawo inamba ithi 0799 194 994 Professor Dlamini loyo Oyiphinde imininingwane inamba kakhulu muthi nje abelaphi bendabuko uzongena kuthina kuwo wonke ama social network mesothi ke ngokuyifoni 0799 194 994 Professor sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sibonga kakhulu nangethuba usinike lona sithi stop nonsense stop divorce ayibo hey usale no 25% umama abe no 75% stop nonsense stop divorce thatha lento ayinabungozi kunjalo mbuke lapha ekhaya ngoba uyizwela sibonga kakhulu kuBhekumuzi okuyena sithe sammema wabakhona waba ingcenye yethu namhlanje kunini sasemncenga sithi sihamba nawe Bhekumuzi kodwa namhlanje uvumile sibonga na kuProfessor uDlamini okuyena athe sikhuluma njengamanje imininingwane yakhe ikhona lapha na ku screen and neyethu ke imininingwane ukuthi uma ufuna ungena ku Facebook ungene ku TikTok noma usibhalele nawe uma kukhona ama testimonies esifanele siwabheke siwafunde emva kwalokho mase siyawathatha sibuya nawo la kuProfessor uDlamini kodwa inamba kaDlamini ikhona ku screen wena silandele nje einkundleni zokuxhumana TikTok Facebook na ku YouTube sikhona na kanjani igama lami ngingumzothule umfuka Shembe Focus Copy la khala masokito bathatha badotsela empahleni umphendlemane umama omkhulu kwisigaqa sipho ngaphathwa ngaphezulu thena kulikhanda ngoba into obuzilikhundile hande manje acije imambo acije umsholo ntombi zimbe lenyaka nqethe ngesekemonte anobone namajuba amabele shengoma phezulu kwentaba yezulu kunomakofokovu umkhotho udikwe nebindi ngithumile lapho wafa mina ephinde ibonane yipa